Iciko elenza amaGraphic nezithombe zopopayi uThandanani Zoox Ngubane libambisene nabaculi uSkele Mbhele kanye noSaveya Mtshali liqhamuke nendlela ehlukile yokuqwashisa abantu ngecoronavirus nokubagqugquzela ukuthi bahlale emakhaya ngesikhathi selockdown. Lididiyele umdlalo woPopayi be-3D ondawo yabo idlalwa nguyena uMbhele kanye noMtshali. Nanku uthokozele mbukeli usale kahle. Uskele uyaphila. Yebo mfo kunjani hlabangani? Uyabona nomngozi balento wenzayo lapho ngoba nje udume ngaka nje ushaya iginqe lapho abantu bayosuka emakhaya bezobuka lento wenzayo la. Ulutho ndoda amadoda. Yona ndlela esiyikhipha busy ngayo lena. Uhulumeni uthi abantu abangasuka emakhaya manje mabesuka bezobuka lento wenzayo lapho ngoba sekuphambene nomthetho lokho. Njengoba sivalelwe nje apha emakhaya kuthiwe singaphumi. Angiqondile nami ukuthi abantu ngibabize kepha ngisejaldini njengoba ungibona nje ndoda. Hawu ngabe liyapi ijongo ubhekephi kahle kahle wendoda. Lokhu ngibona ngidlula nje namhlanje ngiphethe ama-mask la nama-sanitizer khona umphakathi ngiwunika. Hey, hawu cha wayikhuluma-ke indaba enkulu ndoda amadoda. Uyazi wangivula amehlo ke nami kwasuka inkungu emehlweni. Funa sesiqiniseka ukuthi abantu bayivikela lesi sifo ndoda. Nawe nje njengoba ubhizi lana kumele uziqiniseke ukuthi abantu ohleli nabo lana umndeni wakho futhi niyivikela ngayo yonke indlela. Kufanele njengoba nami nje ngumculi ngizama ukulihlaba ikhwelo ngendlela engizolihlaba ngayo. Umyalezo ufike abantu ukuthi ngempela sivikele kulesi sifo. Abantu ngempela baqwashe silalele nemithetho kaHulumeni phela wendoda njengoba uHulumeni ekade eshaya ikhwelo nje ukuthi sizivalele ukuzidlule lento manje lizodlula yona lento. Nawo nje ama-mask. Wendoda cha ngeke. Ama-sanitizer wona njalo la ekhaya. Awushiye ama-mask lapho kimi nama-sanitizer nami lapho umndeni wami uvikeleke wendoda. Hawu kodide mfowethu nawa ama-mask. Thatha nama-mask. Hayi ne-sanitizer lana nivikele bafowethu ngoba lento singakwazi ukuyivikela yona. Sesifundisiwe ngayo yonke indlela lento lesingakwazi ukuyivikela kiyo. Awusibonge hlabangana, awusibonge kwande mfowethu. Ngoba sizwile bekhuluma endabeni bethi bazofika ngapha bazosihlola isibalindile impela beze bazosihlola. Kuba ngavaleleka la hlabangani nje engabe ekhaya. Banjani bakithi ekhaya? Hayi. So ngibashayela ucingo nabo ngizwe ukuthi banjani.